Ubasela ama-X ingoma kaMzukulu esishaya imiliyoni ku-YouTube. I-album yaphuma ngayi-12 December 2024. KuMaskandi ukusho ukuthi silokhu celebrate njalo. Lokhu khuphuke njalo uMaskandi. Kunini sijabula sibungaza imiliyoni after million after million. Abanye bawashaya ku Spotify, abanye bawaphinda kabili kathathu ku Spotify. Ngenyangana nje ezimbili naba noMzukulu sebefikile. Basaqhubeka lapho begcine khona uMzukulu last year. Ngale ngoma ethi Joba eshaya noShenge wasehlala Nkosi. So usaqhubeka khona kuMzukulu. OMzukulu abacula sebekhulile endimeni sebenesikhathi. Osekwazeka ukuthi yini elindeleke kubona. Umculo omnandi usiphekela nje i-album ehluzekile engenalutho olubi ejabulekayo ipholile ngoma zakhona zemnandi. Noshuni kuMzukulu ilabantu abanethalente ukuthi bekushele ngoshuni abehlukile kodwa uzwe futhi ukuthi lento ayenzayo imnandi. Unakho ukukwenza lokho uMzukulu ukuthi aqhamuke ngomunye ushuni aqhamuke ushuni wa-bass guitar, aqhamuke ngaloshuni osijava, phinde futhi ashaya ngaloshuni afika ngawo lo awenza ukuthi wangena kubantu. Usaqhubeka nalapho-ke kumculo wakhe lokhu uphakame njalo. Amadoda akangaphoxeki koMzukulu. Sesiyazi nje ukuthi when it comes to Maskandi amadoda enza kahle ayibambile. Nabanye abaculi bazovela-ke kule list bekhombise ukuthi nabo bayavelela indlela abavelela ngayo. So lokhu sin-update njalo sinivezela ukuthi hayi ubani owenze kahle manje.